ukuthi ngihlukane nawe hlukaniswe into engekho. Yini engekho mina ngafica kwenzakalani mina endlini. Into owayibona akuyona leyo. Yini le ngayibona batshele phela abantu angithi wena usungifake kuma TV la amakhulu amangaka batshele abantu ukuthi ngakufica wenzani mina endlini. Phela umsebenzi umuntu mayethanga imidwebo ithathwe enkomeni into ezoyenza. Umsebenzi ufuna imali angithi. Ngiyanibingelela nakho babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back nangokubhuti wami eceleni kwami shuthi ukhona lo muntu special osenhlizweni yakhe asafisa ukuthi mhlawumbe baphinde bahlanganise uthando lwabo asazi mina ke lemigama ngoStufuza dlanga amandla ezulu umgwenya nkomo sovukazi umvuleni intokazi ezalwa mamkhize so ke asike sizwe ukuthi ingabe uzohamba kanjani sabona kunjani njani ngiyaphila wena hayi ngaphile ubani ubhuti Sibonga umdluli mfoka umdluli lona mdluli ababa abamdluli uSikhandiso bakithi umfana Sikhandiso impela ubuya kuphi kokuphi emakhaya emakhaya kwahlabisa okay la njengoba ulana ke eThekwini uhlala kuphi ngikhona la eAfrica ngokomsebenzi okay mhlawumbe ngabe ufike nini la sekuphelele unyaka wesibili okay so ngicela ungitshele nje ukuthi uhlangane kuphi no ex yakho lo ufuna ukubuyelana naye kwakuyimuphi unyaka futhi nahlangana kanjani ngasho nje ukuthi angisakhumbuli kahle hle yabo ngenxa ukuthi ke phela izimo seyihambile nezikhathi and abantu besilisa ave bengayinaki ama dates akwahlanganwa ngawo indaba zama anniversary alwesiza bayigedot mawunaye nje nithandana ekwenza uba happy kuphelile ukuthi nahlangana nini kanjani abazi ngini so angithuki mawukuthi uyahlule kungiphendula ukuthi nahlangana kwakuyinini futhi nahlangana kanjani phela sekunyaka nje phela engiwaziyo mhlambe ke wena no partner wakho ngabe nahlangana kuphi sorry ex yakho nahlangana usisi ngamthola ngisabhala ama-tattoo udweba abantu ngangishaya umsebenzi omuhle kakhulu okay so naye wayezile zodweba noma mhlawumbe wayiphelezela umuntu wayezodweba kodwa ke akubanga kusaqhubeka ngoba phela ngagcina nami sengifola in love yabo okay hayi ngeke bangakanti abantu abadweba ama-tattoo njalo umuntu mayefika shuthi wena uyamthanda njalo mayefika wena uyamthanda shuthi wena uJehova uthanda zonke imuntu Chabo phela ngiya-understand i-client nomuntu engisuke ngimthanda yabo okay mhlambe ke ngabe wachazwa mhlambe i-tattoo ezoyidweba noma kwenzakalani yini le eyaxhumana yaze wazogcina ubona ukuthi no le puzzle le kahle iwuthando enginalo ngaye ngayibonela nje umuntu osifazana omuhle akukho nje engakutheni ngamthanda nje ngoba njalo wazodweba i-tattoo kuphi wayithanda nje la engalweni yabo ibhala igama lakhe wayithanda noma mhlawumbe ingane zakhe hayi kwakuyigama lakhe phela ngikhumbula kahle okay manje ke imuphi lo nyaka loyo kunyaka 2023 okay then wagadla ke ekugadleni kwakho shuthi kwazwakala ke hayi kwazwakala impela ngaleso sikhathi leso wathi yena waye single noma wathi ukhona omunye ubhuti athana naye wathi usingile kodwa ke anginqenanga ukuthi kube khona umuntu ngoba mase ngifikile kuyacaca mase ngifike entendeni isoka liyasala ngethemba lethiso liyasala ngempela wena ke esayidini lakho ke the time kade uhlangana naye wayekhona omunye usisi noma wawuyihlalele nje hayi bekuyimi nje ngiyimpohlo bakithi ngizenzela umsebenzi wami mhlambe ngabe udaleke kanjani isimo sakhe nje mhlambe ngabe umuntu onolaka noma unenhliziyo enhle noma unenhliziyo encane ucika manje nje kuyacica manje hlafune manje futhi adlule noma umuntu oyithulelayo nje azwani mhlambe futhi nokukhuluma kakhulu hayi naku futhi nezinto eziningi lo muntu osifazane angazi ngamchaza kanjani ingakho nje ngize ngacela aba Black Life TV ukuthi bangisize bangitholise yona ngoba uhlukile kunabanye besifazane yabona manje ngisamkhumbula ngiyasho ukuthi ngalahlekelwa umuntu wayebalekile and futhi ke wangilahlekela ngento ongayona into engangithi mhlambe ibalekile kangako yabo okay kwaba into embi kuye because wakubona kukubi kodwa nje ngakumina uthando lwakhe lisakhona impela iziphi nje izinto ezinhle oyikhumbulayo nje enenzelene zona nina nabawuthu kubudlelwane benu nisathandana kusekuhle
ukuthi nje bengibekezelela-ke emaphutheni ami-ke bengiwenza kwaze kwafika lapha ukuthi agcine ese-affectwa umsebenzi wami engiwenzayo lo kudoba ama-tattoo. Engicabanga ukuthi iwona-ke ugcine-ke usuhlukanisa phakathi kwami naye. Okay. Mhlawumbe ngabe wena uba indoda enjani nje ekuphatheni umuntu wesifazane uyayazi usuyazi i-date yomuntu wakho azalwa ngayo noma unangisho ukunaka noma mhlawumbe uyilo muntu lo othi thada ungiphathela amablomu agcwele agcwele imali noma ama-chocolates noma ungithengele into owazi kahle ukuthi khona iroko engiyibonile esitolo esiso and ubaby ingamhlala noma mhlawumbe ubuyile insizwa nje elinde izicela imali kufanele zicelwe ayazi nje yona ukuthi njengomlisa ayikhiphe imali inakekele umuntu wayo. Wena uyinsizwa enjani yini nje angimase ngimbuze ukuthi yini oyikhumbulayo ngobhebi wakho wakudala mhlawumbe avele athi wayengenzela 1 2 3 ngangingayeze ngimcele nje wathi mayiholile nje akhumbule ukuthi ukhona umuntu athandana naye. Hayi ngasho nje ukuthi cha mina ngiyindoda eyongoqo nje kwamanye abantu imali ayiphumi bakithi kodwa cha umuntu wami hayi bengiyibophezela impela ukuthi ngiyamnakekela. Ngiyaqala ukubona umuntu ovumayo ukuthi ungoqo. Sake ngicela ungichazele-ke yini eyenza ukuthi nihlukane no person wakho no ex person wakho? Umuntu wami wangifica endlini ngidweba i-client i-tattoo enkomeni. Okay. Shuthi-ke indlela abona ngayo wabona as if mhlawumbe khona into esenzayo yabo kanti-ke futhi-ke umsebenzi wami lo engangiwenza yabo and-ke umuntu eza as i-client efuna umsebenzi wami kumele ngimnikeze leyo service leyo kuwukuthi kwabuka ngento embi kumuntu wami ngoba sasendlini yabo endlini kanti bongekho mhlambe endaweni yokusebenza wasendlini yakho la uhlala khona. Sasendlini. Ubekwe yini manje endlini yakho waye ungamdwebeli la usebenza khona caca ukuthi okay usemsebenzini wenza umsebenzi wakho. Usisi lo engakusho nje ube client lami vele because unawo ama-tattoo emzimbeni and usisi okhokhayo. Okay. Imali nje uyayikhipha and uyi-client nje ngazi kahle ukuthi mangitholele i-client ngiba nayo imali. Okay. So shuthi kwaba into embi umuntu wami ukungibona ngimenza umsebenzi kuphi eromini. Wayengashongo ukuthi uyeza? Hayi wayengashongo. Eromini? Afethu ngeke hayi nawe khona ngifihlela wona ngeke bafo. Hayi umsebenzi. Angiphiki-ke. Yini eyenza ukuthi eromini ke? Why nidwebela i-tattoo eromini? Why ungashongo ukuthi usisakeze la usebenzela khona ngoba uyokwenza umsebenzi wakho? Umsebenzi wakho usubekwa yini manje endlini yakho futhi ekamereni lakho? Shuthi iphutha lami laba lapho impela ngoba ngakhombisa impela ungamhloniphi umuntu wami. Angikwazi ukuthi ngathi nginomuntu oyengithanda njengaloya ngenza into ekanje ya. Ngathatha ngabeka umsebenzi wami phambili ngakhohlwa umuntu wami. Manje hey boy. Imaki ngiya-understand ukuthi umsebenzi fine. But nenza kanjani because mfethu inkomo ne akunandaba noma wenza umsebenzi wakho noma wenzani but amehlo nanka unemizwa yonke le wenza kanjani ukuthi okay ake ngifocuse ekwenzeni umsebenzi wami ngigcine lapho ezinye izinto cha not unless mawungitshela ukuthi hayi vele bekimdweba kodwa hayi besibuye sijabulise indlela thizeni vele sizoba uthula. Ngisho ukuthi bengikwazi ukuxoxa nomqondo wami nemizwa yami ikwazi ukungilalela because mangisho ukuthi ngisemsebenzini la ngiyasebenza bengisebenza ngempela ngoba nayo le mali le bengiyithola ngayo leya msebenzi bengiphinde ngimbhekelele wami yabo so bengizama yonke indlela nje ukuthi ngibe focused. Kungenzeki lutho emzimbeni wakho as in lutho. Lutho as in lutho. Hayi nje bengikhuluma nomqondo nje. Hayi insizwa-ke kodwa-ke hayi mhlawumbe mengingekho ngifihlela kona ngempela hayi ku-right. Manje vuleke yani isicabha noma mhlawumbe sasingavaliwe okay nangoku uphesini wakho-ke nangoku uphesini wakho nali client la and wena ubhizi-ke uyadweba-ke futhi manje la egqumeni udweba igquma. Wenzakalani? Akukho kanjalo. Kuwenze njani? Usuchaza ngendlela-ke.
Ngitshele ukuthi Hayi, akwenzekanga ima kanti wawudweba kuphi neqhuma awungichazela. Hey. Eh. Wawudweba kuphi neqhuma? Angeke phela ngibe in details kodwa nje ngishaya ubuciko bami phela nami ngoba phela umuntu wayeshilo ukuthi ufuna into ethize endaweni ethize yabo. Nansi imali. Nangoke imali. Nangoke umuntu osenhlizweni yakho usiyangena umatasa wena uyadweba la. Baba njani ubuso bakhe? Immediately engena endlini. Unjani mhlawumbe ugcwele umlilo ebusweni uyavutha noma umangele nje uthi hayibo kwenzakalani la? Hayibo. Umuntu wayesephethe umese angazi noma awuthatha ekitchen noma uphethe angazi nje kodwa nje indlela angena ngayo endlini hayi angazi noma wafika wabuka wahamba ekitchen angazi kodwa nje kwashuba nje impela endlini ngoba nje wasisi loyo waqoka nje esegijima nje impela awulahlekelwanga iclient namanje usakwenza kumdwebe emva kwale drama yenzeke awona nje emva kwale drama ila ngayeka khona. Abangu usaphinde usebenze? Angibange ngisaphinde ngisebenze ukuthi sengathola umsebenzi. Okay. Yo. So, wamlandelela emva kokuba kade ekhoze le drama noma wamnyeka nje wathula udu njengoba usufuna ukuzozama ukuphinda ukukhulumisana naye ke manje ngoba nakho uyomkhumbula ufuna ukuphinde ubuyelana naye futhi? Usame ngizamile umthola. Zamile into nje ebese ngiduduza ke ukuthi bengibonga ngibona kuma status postile ko WhatsApp. Okay. Bengablockanga. Hayi bengablockanga kodwa ama calls hayi bengangena ama calls. Okay. Kodwa nje hayi lokuyilokho ukuthi ngiyazama ukumlandela ngaze ngacela ukuthi kwa Black Life TV bangisize ke bangitholisele. Imali bekumuphi lo nyaka lo yena ahlukana ngawo? Uthebe kwinini konje? Hlukane phakathi nendawo nje no 2024. Okay. Awucabanga ukuthi mhlambe okungenzeka ukuthi usenomuntu athandana naye manje? Ukuthi ngeke ngazi phela kodwa nje ngiyathandaza ngosami ngiyakhuleka ngempela ukuthi kungabikho umuntu osemthathile. Wena awukaze kushele mhlambe ubamba la ubizwa khona ngaleso sikhathi. Wahlala usingle emva kokuba kade ulahlekelwe yena ngaleso sikhathi nahlukana ngaso? Bese ngikhethile mina nkosami kuye. Hayi bese ngikhethile nkosami. Akekho nje engithi usekhona awuzamanga lutho nkosami. No kulungile ngizombiza. Ngikufisela inhlanhla kona konke angazi noma uzovuma ukuphinda abuyelana nawe noma angeke azavume yini. But into engifisa ukuyazi mina ngidinga ukubuza something. Futhi ngangiqambela manga mina. Lo sisilobo umdwebi tattoo awuzange uzumenze lutho ngempela. Bomdweba nje kuphela. Hayi ngoba ngisho ukuthi beclient lami nje bese Uphikelani? Cha ngempela umuntu uvela mase ukuthi useyiclient angcono mhlawumbe ngoba ngokuqala yabo. Kanti ke futhi lo muntu lo umuntu yabo owathanda ama tattoo. So umuntu othanda ama tattoo uyiclient vele ejwayele ukubuya lelo. Yo, because ama tattoo nje amaningi ayedwetshwe yimi. So akwangasekho vele leyo nto ukuthi yabo bese ngimjwayele. I know, ngiyezwa ithi ngimlande ke khona ngizozama ukukhulumisana kahle but ngifisela inhlanhla ukhona konke. Yeah, so. Ucela line. Khona sinamukele futhi babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So usisi uvumile usasijoyine and nginethemba lokuthi Nkosi yami uzovuma ukuthi lento ihlangane le yabezelwe yona la. So ke asike sizwe singabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila sesonjani? Ngiyaphila nami. Ivoice yakho nje style. Yes, sisisho. Yawazi ukhokomelani? Yaba. Ngiyadlala. Isibongo. Ngaka Mngoma. Ababa mngoma. Omapala ngozipha abanye bepala ngempensela ocengela. So madoda. Yes. Omapala ngozipha abanye bepala ngempensela. Yebo. Yazazi intokazi. Ubuye uphume khaya. Kwamaphumulo. Kwakhona polish. Okay. And then lana ke ubuya kuphi? Uqashile la noma ubuya amaphumulo vele manje? No, ngiqashile ngihlala eMbilo. EMbilo? Yes. Sunesikhathi singana ngihlala eThekwini? Sekunesikhathi eside nje mhlambe ngathi 3 years. Okay, mhlambe umqasho noma kusaresinyana? Kusaresinyana. Usafunda? Yes. Ubhuti uyamazi? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Yo.
Yo. Okay, ungakasho nje ukuthi umazela kuphi. Uyajabula kodwa umbona. Hayi sisi angeke ngisho ukuthi ngiyajabula cha. Why? Hayi nginezathi nje eziningi ezenzeka nje phakathi kwami naye ezadala ukuthi nje mina naye sigcine siqhelelene. Oh, okay. Ngiyakuzwa lokho. Bekumuphi unyaka umgcina noma mhlambe ke bekuyiphi inyanga umgcini noma bekuluphi usuku umgcini? Ugcinini nje ukukhuluma naye? Ngingasho ukuthi ngimgcine ngonyaka odlule. Yes, 2024 la ngabo June kanje. Okay. Mhlambe inkulumo yokugcina ngci benimemezana nihafana nithukana noma mhlambe bekunje bekupholile imoya iphansi. Yo, hayi kwangekuhle neze sisi njengoba ayikhona kwakushubile. Okay. Hayi kwakushubile impela. Awumkhumbuli nje? Hayi sisi nginakho phela ukumkhumbula kancane. Okay. Yabona ukuthi iyahlangana. Okay, nongeza. So njengoba ula igama le show ithi iLove Back. Yebo. So usicelile ukuthi usondele nganeno ukuze azokwazi ukuthi akhulume nawe ubuso nobuso ngoba uthi uzame ukuthungathile wena you were nowhere to be found. So ngiyacela ukuthi umnikeze ithuba akwazi ukuthi akhulumisane nawe ekubuka nje kanje ubuso nobuso. Ngiyacela. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana naye. Thokoza lami awumayidololo bakithi. Ngiyajabula ukubona umsebenzi kanje. Uyaphila abantu. Ngiyaphila sisi. Nawe kuyaphileka nakimi. Sokuyisikhathi eside Nkosi yami. Ngiyazi ukuthi izinto ziyagcina ngihambanga kahle phakathi kwami nawe. Ingakho-ke ngize ngacela ukuthi aba-Black Life TV bangisize bangitholisa wena. Namhlanje ngiyajabula nje ukubona nje phambi kwami kanje. Emva kwesikhathi eside Nkosi yami lokhu ngizama ukuthi ngisondelane nawe. Kwenzeka iphutha phela into eyenzeka akuyona lento le owayibona wena. Ngiyazi wabona ngenye indlela. Excuse me. Wathatha nesinqumo. Isinqumo esi-wrong ngoba namanje ngiyakuthanda. Kunzima ukuhlukana nomuntu osamthanda. Ngiyakuzwa lokho. Sengafakaza nangakho. Hayi sizwe mina nje engingakusho nje ukuthi sengaphuma kuwe ngenxa yezathu zakho nawe ozaziyo engakuzenza. So nje mina angifisi ukuphinde nje ngikubone empilweni yami. Ngiyabonga senganele wena. Asikwazi vele ukuhlukaniswa abantu. Yabo? Asikwazi ukuhlukaniswa abantu ngoba into eyenzeka mina ngiyibuka njengento ezohlukanisa mina phakathi kwami. Cha sizwa ngeke phela uthi wena hlukaniswa abantu. Bahlukanisa kanjani abantu ekubeni mina lento ngafika mina endlini ngazibonela ngamehlo ami. Hayi ukuthi khona umuntu engezwa ngaye. Bahlukanisa kanjani ke abantu lapho? Cha ukuthi lesi sikhathi ungekho ngike ngahlala nami ngacabanga mangibuka isimo indlela izinto ezenzeka ngayo. uZenande umuntu obenakho ungisendela izithombe yabo enqini. Awumazi ngisho igama. Kodwa ke mina benginokumtshela ukuthi cha mfowethu nginomuntu yabo umuntu wami futhi ngiyamthanda. Yes. Kodwa eqhubeka ngisendela izithombe. Ngehlahla lezo thombe akwazanga ukuyibona yabo. Into futhi akade ngithini ngasho ngithi uZenande bowumuntu ozohlukanisa vele. Hayi Bazi ukuthi ukhona and ebusy futhi efuna ini ukuthi ngithole isikhathi sakhe yabo. Waze wafika lapho ukuthi afune i-tattoo and bephethe imali eningi. Wakuvumela na ukuthi sihlukanise uZenande? Ngoba kuba ukuvumelanga ukuthi sihlukanise uZenande wawungeke uzuvuma ukuthi uze wena aze lapha endlini ezosebenzela endlini. Yini esidala ukuthi wena uqhubha umsebenzi endlini kanti awunayo indawo yakho la usebenzela khona wena? Cha mama, yabo nje ngasho ukuthi kahle uZenande umuntu owayengaye amadoda. Ngoba mina ngibonanga ukuthi kahle kahle la sekune danger yabo. Because every time kade ihambisa imali phambili yabo. And mina bengiyidinga imali ngaleso sikhathi. Yabona nje isikhathi uze usifice endlini wayikhokhile imali ongayidablisha ama client awu3. Ama-client awu3. So wena wakhetha imali nje wena wakhetha imali over mina. Ingakho ngithi ke kushuthi ke unenye experience yokube ngamadoda ngoba mina ngwazanga ukubona Nkosi yami ngalesa sikhathi. Cha nje unesibindi. Hayi unesibindi. Songazi uzongifaka kuma TV yami ngaka ngempela. Ayikho nento ongibizele yona ungibizela ukuzongitshela nje into engingayizwa nokizwa mina. Cha mama ngizama ukulungisa la. Angifuni ukuthi nihlukane nawe hlukaniswe into engekho. Yini engekho mina ngafica kwenzakalani mina endlini. Into owayibona akuyona leyo cha. Yini le ngayibona batshele phela abantu angithi wena usungifake kuma TV la amakhulu amangaka batshele abantu ukuthi ngakufica wenzani mina endlini.
Phela umsebenzi umuntu mayethi angimdwebe ithathwe enkomeni into ezoyenza. Umsebenzi ngifuna imali angithi ngifuna ukuyisupporta nawe ngikusupport ngalowo mali. Ngayo leyo mali. Ukubona amavideo lana etrend lapha kulezi inkundla lezo Facebook bedwebana. Into eyenzakalayo la. Amantombazana akhona ayamodela amanye enzani nani anayo. Yini ayikuhlula ukuthi ke wena uthatha uZenande wakho oyomdwebela lo thathiwe nani idweba naye enkomeni uyidwebele la usebenzela khona. Yini nganifica mina endlini yena enqunu nawe ngapho busy uyamdweba impela. Wayegqokile ubhuti desamkade umfica enqunu uZenande kodwa ubhuti wena wayegqokile. Lalishisa ngisho nelanga sisi wayengagqokile nje ngasehla. Lokho nje kwakunika kuphela. Yes, ngasehla wayengagqokile ebhizi edweba umuntu ongagqokile naye lokho nje mina banginike esinye isithombe sisi. Yebo. Usuxolile kodwa ke enhlizweni yakho? Hayi ngixolile ngoba ngidlulile mina kuyena. Usamthanda kodwa ubhuti? Hayi ukumthanda ngisamthanda ngangimthanda ngalesi sikhathi mina naye sisathandana kodwa njengamanje hayi angisamthandi nje wangibukisa uDodo wangibonisa amanyala. Sikhona ukuthi ngoba usakwatile. Angisakwatile nje sengiphumile nje kuye ngiright. Kodwa mama ngisathi angisalokhu nje ngisaxhumana nayo Zenande. Futhi no place asithandana noZenande. Emva kwesikhathi esingaka uzongitshena manje ukuthi awusaxhumani noZenande kade uhlalele ngisakela lesikhathi ungangitsheli. Kungatholakali. Ingakho ngize ngacela usizo. Hayi indaba pho usizoqhamuka emva kwesikhathi esingaka okusho ukuthi vele wena ubungenandaba. Wablock ama-calls akhe? Hayi ngawablock sisi. Ube sokuthola kanjani? Hayi bemele enze naye iplan njengendoda nje enze iplan ebone nawe ukuthi ufonele ngesim card enye ayithenge my friend. Noma bengayithenga kuphi enze nje imizamo yokuthi angithole ngaso lesa sikhathi sixoxe sibonisane ukuthi into yethu ngeke izilunge yini. Now that sesikhuluma so ucabangana awusamthandi ngalendlela ukuthi awusadinga ukumnikeza elinye ithuba empilweni yakho. Hayi sisingeke salithola elinye ithuba mina nje sengiright empilweni sengize ngathola ngisho omunye umuntu sengikhohliwe nje uyena. Unomunye umuntu? Yes nginomunye umuntu sesingikhohle nje mina uyena. Manje ngoba sengaze ngasacrifice nangomsebenzi wami ngawuyeka phela ngoba ngangibona ukuthi shuthi imubi phela. Hayi wangilahlekelisa ngempela. Inkinga uphuzile ukubona umsebenzi wakho ubona ngalesi sikhathi vele sekonakala awuzange ubone ukuthi umsebenzi wakho awukho right singakaxabani ngingakayiboni le nto leya kusho ukuthi vele into obuhlezi uyenza leya ukuthi mina uyangifihlela nginele ngihambe nje mina usale kusho ukuthi ngena amantombazane endlini yami size wena uletha amantombazane uzowadwebe enqunu shuthi awazi ungithande wena. Hayi yonke lama memories wena nje mina nginawe sonke lesi sikhathi esimnandi sindawonye ngoba uyazi phela ithi ngibuza sisi uma ngabe kuthiwa wayene client azi ukuthi liyakhokha and uyazi nawe ukuthi ujwayele ukubhoga lapho nalapho financially and then athi kuwe ngine client eliso lidinga ukuthi ngidwebe igquma ngiyacela ukuthi ube nami la khona uzoba neshow ukuthi bengiyomdweba kuphela akukho kunye bongavuma ungena lapha endlini. Hayi mhlambe sisi kuba wayicele kanjalo. Mhlambe ngabe ngcono ngoba ngabe mhlambe ngikhona ngiyazibonela manje ngangingekho ngathi ngena nje mina eminyango ngiyafica hawu nasi isimanga. Awungithembi wena kanti. Ngeke ngize ngithembe emva kwaso sonke lesi sigameko engasibona. Yiphi enye into esengayenza nje kuwe nje mhlambe ngakufebela wathi. Cha phela kukho oseke wakwenza ngakubona ngenzeka ukuthi uyafihla. Iphutha elilodwa nje. Yebo. Khona ngangisebenza. Inkinga le lapho selavele laba isigaxa. Hayi nanokuthi kwaba yiphutha elincane iphutha nje ngeke lize lilungiseke. So awuyiboni ngenye imini umxolelo futhi. Angiyiboni sisi ngiyaxolisa shema. Awudingi nanesikhathi nje sokucabanga. Angisiceli. Wona udlala ngami. Hayi ngeke. Udlala ngami mfethu. Isikhathi sami esingaka mfethu ngizama. Hayi angisiceli. Shusho kwalamandla nje engwenza kumanje ukuthi ngizama ukubonana nawe mboni. Hayi ngeke ngikwazi ngiyaxolisa. So umile ezwini lakho lokuthi awusafisi ukuphinde ubelwena naye futhi. Hayi sisangifisi. Kodwa ngiyaqolisa ukuthi ngingakwazi ukukusiza. Hey angisazi. Uveza manje late ukuthi ukuba mhlawumbe wawucelile ukuthi abe khona. Mhlawumbe ngabe waba right enhlizweni ngoba wayizobe khona ezibonela yonke into ukuthi anenza ngalutho. Manje ngingakho akanayo isho ukuthi anenza ngalutho ngempela na. So ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngingakwazi ukukusiza
ngiyacela uhlelo sivele siligoqe la ngoba kubuye ngazuthi inqubela phambili asasenayo. Uyangivumela? Hayi, ngiyezwakala ngiyakumphoqa umuntu. Hayi, ngiyabonga. Muke lapha ekhaya, ngiyacabanga ukuthi mhlambe kuhle ukuthi uhlelo sivele siligoqe la ngesimanga sokuthi asisenayo inqubela phambili. Usisi uyala. Akayizwa nje leyo ukuthi kuphinde kucela uthando futhi kuphinde kuzobuyelwana akayinanga lapho nje. Akathembisi nanokuthembisa at least akafuni kwakuzwa ngoba nakho yena wabona isigaxa esingangozulu and shuthi kwamphatha kabi lokho enhlizweni yakho uthi hawo. And then ngiyaku-understand ukuthi umsebenzi kodwa lo nje mina ngikuzwisisi kahle. Uprefer ukuthi uhlabe ingcono ukuthi wayeceliwe ukuthi abe khona naye. So-ke angazi noma nizomsola noma ngeni nimsole yini, but ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Ngibuye ngazi ukuthi namhlanje asiwinanga ngoba ucu asahlangani. Bye. It's the Black Life TV.